Ngithi ngithathe leli thuba ukunibingelela endaweni zonke lapho enibukela nikhona. Ngiyanibingelela kakhulu ekhasini la YouTube. Nikhuluma noMakhosi ukhwashube madlala. Ngithi namhlanje make ngizokhuluma nje ngeindaba ezimnandi ezithinta abantu besilisa. Siyazi phela ukuthi isikhathi esiningi abantu besilisa bathwele kanzima emakhayeni wabo, bathwele kanzima ebantwini abanobudlelwane nabo. Mangisho njalo ngichaza ukuthi abantu besilisa bathole kanzima ngalendlela yokuthi yonke into isuke ifuneka kubona, yonke into isuke ifanele umuntu ayikhiphe ephaketheni lakhe. Namhlanje ngithi ake ngizonithulela nje indaba ezimnandi kakhulu ukuthi nje wena umuntu wesilisa lapho ubukela ukhona sondela eduze ukuze phela ukwazi ukusizakala. Naku ke ngizothanda ukukhuluma ngako namhlanje. Ngizothanda ukukhuluma ngokuthi ake wena umuntu wesilisa nawe ake umuntu wesifazane nawe njena akakondle. Ngalokho ke ngisho ukuthi abantu besilisa basukume bame ngeenyawo beze kuMakhosi ukhwashube ukuze phela basizakale. Umuntu wesifazane kube uyena nje naye ozokazixake ngawe, akwazi ukuthi udingani, yini oyiswele. Njengoba nesikhathi sonyaka sesimi kanjena nje, kufanele kuthengelwe izingane ama uniform unyaka olandelayo, kufanele kuthengelwe izingane impahla zakhisimusi, kufanele kuthengwe amagrosa. Umuntu wesifazane uzokutshela ukuthi imali yestokfela iyashoda, kanti umnika unyaka wonke iyashoda imali yestokfela, kufanele ayogcwalisela ahlanganise phela ukuze akwazi ukuthola izitokfela zakhe. Kufanele njalo wena kube wena ozokhipha ephaketheni lakho umnikeze imali ukuthi angahamba ayogcwalisela. Ake kube umuntu wesifazane ke manje ke ozoke njena akondle wena nje, uhlale phansi nje usonke izandla. Umuntu wesifazane athathe izingane ahamba ayozithengela impahla zonyaka olandelayo, athathe imali athenge igrocery endlini njengoba phela kuzobukhisimusi, athathe imali akahamba ayothenga kuza no Black Friday, athathe imali ahamba ayothenga umuntu wesifazane ifurniture abeke endlini. Uthi uyafika nawe njena hayi kuhle kuyacwebezela endlini ungazange uzokhiphe ngisho isenti lakho. Ngithi ke abantu mabasondele eduze ukuze bakwazi ukusizakala, ngoba phela nathi kubhlungu thina abantu balapha bendabuko mesibuka abantu besilisa bethwele kanzima ngalolu hlobo. Ingane yomuntu iyobizwa imali noma ingasenayo. Kunamadoda athwele kanzima ngohlobo luyisimanga mangaba kuukuthi ike yathi imali ayikho, uyoqunjelwa ke endlini ke umuntu alale ebhekele ngasodongeni akasafuni ngisho ukubheka ngakuwena ngoba phela nje isona usuke wathi nje imali ayawunayo, imali kuyabheda emsebenzini awubinga nawo ama overtime. So ulwile ke ngalokho umuntu wesifazane ke ngeke asazihlupha ngalutho ke useyodinwa ke angakuphekeli angakuphakeli, sekufanele uzenzele wena yonke into. Ake kube umuntu wesifazane nje ozokazi azihluphe nje aphendulela amaphakethe akuthatha kuyise esitolo, ahamba yokukhithizela akuthengele yonke into oyifunayo, akhipha imali zakhe nje engakubuzanga lutho, athi nje baba nje ufuna ukuyodlaphi namhlanje, akakuthathe nje wena nje akukhiphe kube wena nje noyohlala etafuleni. Umuntu wesifazane athi aswipe ikhadi lakhe, ascan ikhadi lakhe, espenda nje ngawe umuntu wesilisa. Ngalokho ke mangabe nikuthathile lokho engikukhulumayo nakusebenzisa neza kumina niyosizakala kakhulu, ngoba siyazi ukuthi kunabantu abasebenza imisebenzi engenayo imali etheni. Umuntu wesifazane uyibiza imali ngisho enayo ephaketheni lakhe, uyokubiza imali ukuthi nje khipha yonke imali, usala ungena lutho wena, awusakwazi ngisho ukuhlanganisa. Abanye bebeka bethi ake kosiwe, awusakwazi ngisho ukhipha noma 50 rand nje ukuthi ukhiphe na ubeke etafuleni phela ukuthi ihlanganise nabanye abantu. Ngiyacela ukuthi nje abantu mabasondele, uMakhosi ukhwashube madlala uzobasiza kakhulu. Abantu besilisa nabo bake baphumule ukuhlala bekhipha imali ngaso sonke isikhathi, bake nabo bezwe ujona ukondliwa. Abantu besifazane, umuntu wesifazane akhiphe yonke imali anayo espenda ngawe. Ngiyabonga kakhulu endaweni lapho nibukela nikhona. uMakhosi ukhwashube madlala lo, yisemgababa indawo. Inamba yami iyona le lapho ngenzansi. Ngiyatholakala ku WhatsApp, uFacebook, ngiyatholakala kulezo indawo. Ongidingayo ungixhume khona, ngiyafoneleka futhi nisebenzise yona inamba yami lena lapho ngenzansi. Ngiyabonga.